Ayo Mzansi, it's your boy King Ginger Cream de la Cream and welcome to Home Affairs. Angisakufuni, it's whereby ngiqondisa khona indaba zomjolo ngilungisela abantu emjolweni wabo ukuthi bakwazi ukuthi bajole on a safer side. Mzansi, I'm repeating myself, hlukanani. Mshiye lo muntu othandana naye akuyena wakho unomuntu wakhe mawubona ngathi kunama red flags mlahle ngikhona ngiKing Ginger TV sikhona la ekhaya and we are willing to help you. It's about that time, it's going crazy, it's going bananas. Hlukanani emakhaya, take me to it. Hey yo, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Bathumtimanje umabuyo bambolungu class. Welcome to Angisakufuni. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, break it up now. What made you go to Why the We are back at it Mzansi and this is Home Affairs. Kuningi bafethu, there are a lot of problems that are happening kuma relationships and ngilana nje ngithi angizosiza abantu ukuthi bakwazi ukuthi bahlukane ngokuthula. Cause makungekho ukuthula kuma relationships there will always be war and I don't want war. NgiuKing Ginger nguCream de la Cream ngiyintwana nje yaseGingindlovu awuthi ngenza into engiyenzayo njengoba nazi bafethu umlando wami usimple ngiphume emakhaya nje mfowethu ngathi ngikhula ngavela ngathenga ikamera nje ikamera ngayithatha le camera ngathenga ne mic ngathi hayi awuthi ngiyosiza abantu ngibashuthi kwavela iangisakufuni mntakama cela usondele ecamereni yami uze ngapha mamazi unjani ngiyaphila njani ngiyaphila sacela igama Nqobile Hlombe Nqobile usibhalelile ucela sikusize kwenzakalani emjolweni ubani lokunyisayo no uGayile ngizwana naye yeah so since ngimbonise i-cousin yami so usefuna ukuyishaya naye mina akasanginaki so iqale kuphi lento yakhe so wena awesiqale la iqala khona wena nendoda yakho ungathi yini obuyithanda ngaye menisathandana before ezebona ukhazini wakho no kushuthi like ube kangiphethe kahle yonke into isharp so okay ngafuna ukumbonisa amakhazini wami ngawaxoxela ngaye engiwaxoxela ngaye okay kushuthi nawe amthanda afisa ukumbona kanti ukumbona kawo yena uzomitha the someone omunye cousin yami. So indaba wena kanti amakhazini akho buwaxoxela yonke into yini in terms of ukuthi indoda yakhe kuphethe kahle nocansi nilenza kahle yonke into iyabalance yini kanti lezo buyixoxe ezenza ukuthi bamkhalele yeah no siyasakhuluma ngendaba zocansi like ngathi yo ave ishale into empedeni like ingakho mhlambe ezena lo munye wahalela ukuthi ayothi ngeke ngimbone nami ngifuna ukumuza ukuthi unjani yabo yeah because wow phela akwazi ukuthi kuvele nje umuntu kanjalo so lento yakhe nokhazini wakho iqale nini ukuyibona no bengilo ngibhekile nje ngaze ngayibona and then ngibuza yena uyaphika athi ayikho wena yini oyibonile ngibonile like mengifika nokhazini wami like ukuthi khona i-communication ekhona phakathi kwa abanayo and abafuna ukuyiveza ukuthi ikhona nanebond yeah nebond yabo ayinje sekwenye ibond like icishe ifane neyami. Kukuzwisa kanjani wena lokho kungizwisa ebuhlungu because bengitshela ukuthi umuntu wami uyangithanda like uyena like lento ngizoyinika yena kuphela yomunye umuntu yabo yeah and naye nawe ubuyitshela ukuthi naye lento naye uzoyinika wena yes besivumelene ukuthi yazini yabo thatha le cake mina ngiyawuthatha lo banana like siphume into eningi yabo kodwa nje mfethu into yesicelo yeah manje njengoba esekudisappointa esethandana nokhazini wakho noma efunana nokhazini wakho wena ithini decision yakho
No, mina ngithi angisamfuni cause ngizamile ukuyilungisa ngiyabona ukuthi angazi noma sebephene nekhazini yami. So ngidecide ukuthi ngiphume kulento ngithi nje angimyekele. So wena sisiwami vele uyila abantu laba bathi abayishare indoda. No, mina yabona mina elami banana angilifuni komunye umuntu. Ngifuna kube ngelami ngedwa. Usukuyihlubele wena lo. Yeah, ngiyayihlubela like nje ngiyayinesela nje lona nje yabo. Yazini so angifuni like ingcono ukuthi angimniki ikhazini yami angazi noma uzolimela yini. So wena siswami ubusumtholile nomunye umuntu njengoba usubona ukuthi indoda yakhe wensilima. No, bengakamtholi umunye umuntu but I try to ukuthi ngimthole ngimbonise ukuthi like hayi ukuthi like uyena kuphela umuntu wesilisa emhlabeni ingakho ngithi angisamfuni. Yeah, wenza kahle. So njengoba sinilethe nobabili ngebhasi lana unazo insolo zokuthi mhlambe le ndaba ize ngaye noma akanazo ulokho etshela nje ukuthi uze kwi-interview yomsebenzi. No, ngithe ngicela ngikhaphe nge-interview for umsebenzi. So mayifika lana yinto ofuna ukumtshelana? No, ngifuna ukuthi mayifika la like bese okay vele uzongibuza ukuthi why ungilethela la. Ngimtshela ukuthi hayi ngicela ukuthi size ku-interview but is not about i-interview lento esilethela kahle hle just confirm ukuthi wena wenza 1 2 3 and wena uzoconfirm ukuthi yazini kuyaphela from today mina nawe. Welcome was welcome lo welcome. Yeah, ubhuti wami welcome ke uze nenye welcome uthi i-decision ke or unama choice awu2 ukuthi mawuqeda ukuhlukana nale ndoda yakho le ozoyilahla uzoyinika yena u50 rand igibela itaxi la iye Bree or sinibuyisele ngebhasi lele sinilethe ngayo nobabili nihlale futhi nobabili ke bese sinibuyisele emuva ukhetha kuphi? Ngikhetha ukuthi siphinde sihlale sithu because ngeke size silwe. How? Yeah, ngeke size silwe ngithi sobe sihlukene hayi kusobe sishayene. Welcome uzweli siyawusave 50 rand. Cela ukwehlise lo mjita ke ebhasini lasekhaya mhlawumbe uzogibela kancane bese semambisa kokugcina kodwa nyakadelika. Oh ufuna ukuhamba naye? Yeah. Yini samthanda? No, angisamthandi. Yamzwela nje. No, kumzwela nje ukuthi akunayo inhliziyo embi but noma izwe noma ngizosubhlungu but no. Akufanelanga ukuthi like lithi iBhayibheli ukuba kubuyisele ngokuphi. So mina angifuni ukumbuyisela kulokho angenze khona. Ngiyazi ukuthi bakhona abangibuyiselela kuyena. Strong siswami. Yeah, ngi-strong. Impilweni bathi kumele ube strong khona uzokwazi ukuqhubekela impilo. Ngiyabuthanda ubu strong bakho and engathi wonke amantombazana nga-adapta kulobu strong. Mfowethu uhlale ngapha gazi kamba kanjani bhuti wami? Top konje bale kambuti kodwa bakwazi ngoba abangazi umkeki kekzini show mfethu keke ngihleli nemama lakho la yeah liyangichazela ngawe the way uliphethe grinding ngakhona na the way nje okwazi ukwenza izinto zakho ngesitayela ngakhona wena ungathini uyithandayo umuntu wakho? Ngithanda into engayishintsha sure lokuphethe kahle akangayi stress sure now umphethe grand nami ngimphethe grand yeah yonke into right yonke into right okay uma isister kunento afuna ukukutshela yona sister mtshele konke lokho ade ungitshela khona konke. Okay, njengoba sila ngifuna ukuthi ngizokwazisa ukuthi bengasi interview just bengifuna ukuzoconfirm for ukuthi sengiyazi ukuthi ulokhuza ikhazini yami so mina bengidecide ukuthi lento yami nawe siyekele cause awunaqiniso egcineni. Sesikhulumile masimanje. No, yeah, but kodwa still isasekhona ngale ngithi. Ubukisa ngabantu emakhemera. No, akusikhona ukubukisa ngabantu ukuthi silungise like izabantu abadala. No, ngiyakwazi ukukhuluma nawe but ngibonile ukuthi ngiyafana like already mhlambe khona senikwenzile or something like no asijoli sebaningi but kufanele ukuthi waziwe ubulokhoza bakho ukuthi like awunaqiniso yeah omunye umuntu yaba honest. Kanti indaba ngathi wena kuwe kubaleke ukuthi ezinzini kodwa lento ayisho ayibalekanga wena ngithi udla ukhazini wakhe wangasithimba ngimudla wangasithimba ngimtshelile ukuthi ikhazini lakhe uye bakaloku azilahlela kimi kena nani sayidahlela khona ekhazini jwang uyidahlela jwang why when you said ngimavoida
Mara iqiniso seliphumile. Akamusha akusumuntu. Mara liphumile iqiniso. Akamusha. Manje imali qada wena. No. Kuyena akusona leso story. Kini kuyaziwa mfethu. Kuyaziwa and wena the fact my sister uye wachuna mistake waxoxela amakhazini akho ngokuthi wena uyamvurvaya kamnandi. So no cousin wena usuvurvaya cousin manje. Awuthi my sister asakufuni lokho ngitshele sister. Mina ngidecide ukuthi yazi nabona le asiyeke cause Yeah. bengikuza umnandi nawe ngizwe umnandi siphathene kahle like yazini mawonami ngibona izulu elincane so after so many yebo Manje izulu seliphenduka isihloko. yeah asikhulumi ngeminyaka nami ubukisile ngami family yami same thing Imagine family. yeah imagine family cousin like asathini. no ayikuthi angisithemba ukusithemba ngiyasithemba angcono ukuthi uyenze nomunye umuntu ayi cousin yami Uyenze ejardini. yeah ejardini like which means uyenze in blood Okay awulalanga naye kodwa uyamshela niya communicate why okay uwathole kanjani ama number cousin yakhe Yamosha yazi Mina? ayithu yamosha. no cause mfethu I'm trying to understand ke ukuthi ifika kanjani wena ukuthi manje usuringa nami bakhazini hayi utshele Shithi uzongispoila maybe siphumile phakini romantic. no leso sikhathi sikhona yabona lesi esokuthi kuphele phakathi kwethu Yeah. cause mina ngibile fair empilweni yakho like yeah wena ubanga fair yabona mekuthi uyenze nomunye umuntu ibizoba nesense okay fine noma ngathi ngiyakuhlanyela but le ikhona isajiki Khanyela izoba i-wrestling uzothatha le tuwa lezo. okay ukula uzola but Ngiyazazi isikhathi singakanani. yeah but ngiyamshunela. yeah ikhazini yami igazi lami Angimbukisi ngabantu angiflethe nayo iye efletha nayo wayazi nikhazini yakhe. but uyarespond no nayo umoshizini. bengenzela ukuthi bekazi sisibalwabo nawe ungabashedi also yena Hlanganisa nabantu namakhamera. uyena ngoba yena ukuhlanganisile mina kusho ngenza iphutha yeah Wenza iphutha. So, blame yena. Ikhazini yakho ile English Queens. Mina ile ngichukula mhlezi kahle. no kwi-conversation yakho ne-cousin njalo Chocolate behavior. kwi-conversation yakho ne-cousin kubukeka ngathi ijoke yakho iphansi le emaqakaleni yes exactly Mina ngisanda wena. iphelile astiki njalo Ngisanda wena Yeah. izinto emakhamereni. sizoyiqeda like kumele ukuthi siyiqede because awunaqiniso awuthami njengoba kubizwe mina-ke lana and sisiwami ngathi nale choice oyithathile ukuthi my brother uzobuyela hayi bo and nale choice decision oyithathile ukuthi sibuyela naye elokishini ngebhasi angathi ayingeke ilunge ya kuzomele simgayi 50 rand my brother azigibelele yes yeah yes isitulo uzohamba naso ngeenyawo uzohamba naso isitulo hey uyabonaka akakujwayela no like angijwayeli mina ngitshela iqiniso ngithi mina ngiyasho ukuthi angisakuthandi hayi mina ngisakuthandi shem ngi-right like ngi-right hayi la no everything emaselini bheka mina ngibe honest mina ngibe honest wena uzange ube honest kimi uyobalwa no noma kuthiwani like no like kuyafana even itulo noma ngasithatha ngithi like awunaqiniso Uyazi ukuthi ngispending iminyaka engakanani. asikhulumi ngeminyaka la sikhuluma ngokuthi wenza iphutha yeah uyasikhuluma yes okay ufunani cousin yami cousin yami awuyifuni no angabe uyitshelile mali benikhuluma ngithi angitsholi mina no wena no ikhandi ngizojola angakajoli yabo nje abasinthi ngiyekela wena ngizobe sengithola umuntu ke John Foster after John yayibona uJohn Foster Lento le ukuthi ngispendile nawe like effort engifakile ku into engiinvestile ku. yeah noma kuthiwa bekunjalo no like noma kuthiwa bekunjalo like yabona noma kuthiwa bekunjalo yabo 50 rand ugaye i-50 rand yakhe yo yo ngiyakubona like hayi noma kuthiwa like noma kuthiwa uyifuni like uyilahlela imali yeah ama-taxi wathola le phezulu waza sister be welcome ibambi sister welcome uzokufaka ebhasini manje indoda yakho ngathi yalo siyayishiya futhi ngebhasi akawuthathanga nale mali le uthatha manje into umfaka ebhasini kulate manje okay King Ginger Cream de la Cream ntwana seking indlovu konakeleke manje njengoba nibona baphethu my brother ngathi hey ukulujukjele lelo bhasi ngamatshe nawe
Chris, asambeni konakele, asambeni. Hey yo, it's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Got some demand to Mabuyu, Bambolulu, class. Welcome to Angisaku Funi. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, breaking up now. Hey, isishintshile like towards you. What made you go to Ayengiyasho ukuthi iBhayibhelishisa mkhulu. Hayi no. Ayengiyasho uyasho ukuthi iBhayibhelishisa. Inkinga usekhathelise.